amazura amaphuzu sesibhedlela. Nah, noma ngafa lo. So kela ngine trip ka be 400. Wo mfethu. Fana nawe lo. Luthe nani ngathi. Ukhela ngibani? Ukhela ngibani? Ngena sakho. Mina ngithanda ku. Hayi masiye kuzwi. Zez. Mtshana ubethwa ngabantu? Mtshana ngabantwana lokho abalungelo betha abantwana yabo Mtshana. Bavenda ukushiye ke ngotshomi bakho lokho uyabazi bapreswa. Ndakushiya Mtshana semkile Mtshana. What are you running? Right. Most one chan. Mas Malume. Mfana lo akhala ngiqoba ngempama manje. Awuthi Malume. Utshaka yanithengisa. Ngibethisa ngasantwana ezangithanda amanani. Wow, bana la phone. Ngicela ungithathele la phone. Ungawani mfana ngisela mfana mina ngoba. Mina ngifana kamzulu wayiwana. Ngoba